senu sasiyathembisa ukuthi siyisitetelegu media siyabuyela kule routine yethu yokuniphakela njalo ngesikhathi obekuzingqinamba sekudlulile akikubingelele ke mbukeli lapho ngasekhaya ubingelela isitetelegu intokazi yakwaNdlovu phansi eMalimodi esigodini sendaba zegudu ngikubingelela kukhoma kwisitetelegu media uhlelo ingonyuluka namhlanje sisendleleni sibheka Stenga Groutville la siyoza ukuthi konakale kuphi emndenini futhi bengenza kanjani ukuze bekwazi ukugcina belungisile okokho ukuthi ungasayindawo uthi siteteleke nami intokazi yakwaNdlovu bese sisho kanye kanye sithi asambe mbukeli ukuthi ngicabisele nje okay mfethu njengoba kuwumuntu osibizile umuntu olaziyo udaba ukuthi luqalephi kwenzakaleni wena umuntu ongasithatha ke mhlambe usibeke kulo lonke into edala ukuthi ubhuti wami ngingafaki ngapha ingoba ucelwe njengofakazi you understand ingakho ke ngithi ongcono ake sithathe phakathi kwabo bebo babili abanikazi bodaba ayisizi mina ngosikhulu sithembiso kanzima shuthi ngokusebenza ngisenze emaphoyiseni eMpangeni Swazi 2011 up to 2018 la ngaba khona necala lokuzama ukubulala ngase ngiyagwetshwa ngagwetshwa ngayohlala eMpangeni asuke eMpangeni ngasuke esho ngabe emadala ngase ngiyaphuma shuthi ke imindeni yami bengivakashela nje nanankinga nje benginanentombi nayo eliyiphoyisa shuthi ngaseva kwase kufika isikhathi ukuthi kufanele ngiphume umalume Thabo Cabashe waba neproposal sorry ngasorry ukupunctuate ngizange ngibe neproposal wena wangicela ukuthi icela ngekusayinela ngoba manje awunayo indawo empembeni unezenzi nami ngiyufakazi ngalokho kwathi kufika nayo ngikulethela bafika amaklethela ngisho ama-perfume bathi angifonile ubaba njengomuntu owayeceliwe ngeke sizwane mase sizoyiphikisana usangenzeka ungeyiqobi unkulumo manje abamalukuma no2 sakhuluma mina yikho ngicela ukupunctuate baye nami ngeke ngikwazi nami ukuthi nginilalele emalem straight ngideni ngikulume yabo punctuate bengisakhuluma njengomuntu omdala please listen ngilalelila ngithi sengibalise ngidida bawu2 manje iproposal azange iqhamuke kumo wathi wena unezitha eziningi yazana nangalekini empembeni unezitha since njengoba ukhuluma ukuthi wona ukhipha inhlaba nje wathi right athi proposal wena owangicelayo ukuthi ngikusayinele yazana okay sahamba lapho ngesilokhu sikidala mina into yadala ukuthi ngisho kanjalo ngabe sengishintshiswa yini intombi yakho malume abehlala naye eyabisingitshela ukuthi lo mangabe ngipha something uyakhulumela waze wathi yena ungamlaleli lo ngathi mina usakuba kanjalo kamuka wazongisekela kodwa sengibonile ukuthi kunokukhuluma lokhu kungisiza kwakhe okwenshiwo ngokuthi nithi Peter yiphi intombazana uPeter awungathi awukanti uyangisiza umalume kanti ubaleleka kanje lalela ngakabikho this is blue lie like pathological liar ngabikho intombi ngale stress wena nje sesihlala nezingane zami intombi ngabikho I know pathological liar umalume usewaba musuba liar usisi umalume wafika naye those are blue lies okay asimlindeni mhlawumbe masene kukhona ukuthatha kusho ukuthi akuhambisani ngizobe sengibuya ngikuconfirm ngala then ukuze sizokwazi ukuthi siye phambili qhubeka mfethu sisi wafika naye bezongibona okay bengiphathele insipho ne-Colgate nalokho ke mawukuthi akusekho ukuthi wakwafika noPinky lapha eqala emadala prison ngisho umduwa kaNtuli umuntu anginaye wazi wabona wathi umuntu kamalume ubuke esemncane elunguza kuyangixaka ke mase kuthiwa kwase ngingasekho ntombi okay ke ngiyadlula lapho uzophendula cela ungileti hayi afika umalume sayi hayi ngitshela uJabu ngitshela nami nentombi yami ukuthi hayi ngiyaphuma le ndoda izongisayinela kodwa ngoba kunamasenta ami enginawo ngizoyifunela indawo ngakho ngithathe iyongibeka kwakhe kamnandi futhi mangifika kwakhe hayi impela ayithi imshana ngcono ubuyile ngifonela wonke umuntu hayi bezofika bezongibona ngahlala la ngulebo ngahlala khona umuntu mfana ukuthi umvumo sahlala mhlawumbe inyanga mangaphosisi ngisazi noma inyanga ezimbili angisazi kodwa mina hayi lutho ngasuka ngoFebruary I know 3 months ngifika la ngifike nini mina 3 months okay kulungile ngisuke nje kahle ngibachazele leyo jaba ayisengiza ngayo hayi ngifike mangifika la hayi malume uthi
angize ngapha eStenge ngithi mina mangifika la eStenge angeke angihlangabezela wayihamba nomunye ubaba uthi umzimela ngehle fika ngithuke yonke into la ayihlala nomuntu wakhe uPinki hayi sihlale mhlambe kwaba yi2 weeks bese ngithi mina yabona nkele phela mina sengimdala ukuthi sizohlala kanje le kamera njengengane ukuthi imali angabi nayo ngicela ukuthi mfethu uma uthi nami sengithola imali kube khona engihlanganisela khona noma uxhokofana okay athi umalume hayi no wena mshana into ukuze na uphile ube right ufuna wakhe la ngithi mina hayi ngiyakubona lokho ngumali masiyikhola sokwenzela kodwa bengicela ukuthi nami ngiphume ngadala endlini kwaba i-issue nje ukuthi hayi ngoba ukabi nali ifridge nani into encane ukuthi makuthola imali usethe ngase hayi na umalume ayibona ngazi ngathi mina phela ngimdala nami ngeke ngilokhu njengengane ngilalela yabo lokhu ngihleli nawo mhlawumbe ngize ngicina nami makufone ngifuna ukwenza njengamantombazane ngicina nabo bengakhululeki okay ayihambe impilo hayi ngicina nami ngi-introduce intombi yami ukuthi uMashali ngithi ifike na ikhala na ithi ngeke manje yabo umalume wakho lena umuntu wakhe nami ngilele khona la yonke into iseduze nafuna ukuthola indawo yakhe which was for right ngihlale naye phansi malume uyayibona leyo nto leyo ukuthi hayi nami mfethu ngizama ukuyimela akhomba umxhaso loya ukuthi hayi ngizohlala kuona ngithi mina hayi akunankinga ukuthi nami ngifuna ukuthi mase ngithenga izinto ngibe right hayi ngiqale-ke ngimtshele malume hayi malume ngicabanga ukuthi mase ngithola imali la isingenile imali yami ngangamtshela nokuthi imali ngicela nami ngihlanganise khona la since nje athi umalume hayi mfethu yazi into elula ngizokuthatha mina ngazi abantu abaningi abekukhandwa le building ngizokuthatha mfethu ngihambe ngikhipha ngifaka ngoba senginolwazi la iStenge ukuthi kwenziwayo ngithela ama okay akulanini kodwa yazi malume khona la egeja khona lento ithi right yona phela siyihlobo athi igazi angifuni uqamba ngisasikhuluma kahle ngayeze ngimsukele lapho ngemqambe lamama ngithi mina kodwa masenza le project kufanele kube khona into esiba nayo ebhalwayo phela ngoba kusasa nami yoba umndeni usungivukela usuthi unzima ufuna lento enza kancane kwakusey right nje lapho ngazi ngathi mina kuyena ungabiza ole kube go witness akufana bakho nami ngibize noma ujabu noma isiphi isihlobo sami witness wathi malume lokho sizokwenza masifika ngesikhaweni noma sohamba sengimile lapho noma nje ngibusiphala okay kodwa kwamanje asibe siqhubeze okay ayisishaya project intaining vele ngorder naye khamba yena ama transport mina ngangitransfer uyena nje oqala wangitholela ozwide le contract eyiqashe la yahamba la phansi wayiyona wathi imshala sebembile kho sahamba ngithathwa ngisa ngale ko Solomon lami ngangazi la sothenga amatshe sathenga ngazi nani kodwa nje izinto zokuqala ibuilding okay wabiza umsimango nondlela ukuthi cha kunomshano kanje uzokhanda kanje nondlela wayizongifaka ugesi kwathiwa kufunana nabantu abazokwakha wathola lo Dion sahlala naye kokula hayi wabatshela ubakhala ngeprice ukuthi iprice incane wayi wena umalume ugcine bavumele sonke nje umuntu besekhandile mina ngumuntu onjani ozokhokha baqala ke saqala sothenga ama material salapha endweni lakhe la Stenga hardware masifika khona aya introduce umshana lo ngimkhandisa kanje ukuthi nayavuke since kade enenkinga kwathi bosha naye imadlana yakhe encane yenze mthakwazi ukudla okay ayihambi iprocess angithi uyayizwa sihamba nje kahle singabantu ukuthi sizoya ngolusuku sikhuphe sesikaweni siyokwenza ukuthi cha usethenga unika iportion batshele noJabu ethi kuhle lo ngenza ivideo ngithumela koMajoni noma ngabutshela nole wathi kini uyakhuluma nani kodwa okuningi sizokwenza mase sonke siphele okay ayihambe ayingifike la bese ngithi hey malume le project uyayibona ukuthi yona isiyaphela into ehamba sengishawa imali ake silenze iphela yeah ayi ilapho ke mina ngokwami engaqala ukubona khona ukuthi hayi ngathi akusaqali kuhambe kahle ngathi anisahambi umqingo wona okay hayi uzokhuluma malunkuleka nami ngizothula nje uyikhuluma nami ngibeka ngokwami engangikubona sihlala ndawonye ayiqale ke sibe nemisindo siqale ke nje sibe nongaboni ngasolinye umalume wathothi wayixabana nomuntu wakhe mangithi ngiyangenelela ilapho kwaqala khona nje mina ukuziqale ikhona inkinga okay yabo ngaze ngahamba ngenze njani ukuqala nje ngaze ngathatha impahla zami sixabana naye umalume sixabana noPinki ungilinde kahle ayakudabs ngiqala phela kuyakudabs okay ngihambisa umfowethu uhamba ngetheze libo elinokhuza la elibuku ushebe ngabashiya ngoba bebephuzile okay sesiqala vele impilo ayiseyinhle kahle ngifike le ngimtshela uDabula la kwenzeka u1 no2 no3 hey manje amagama esesiphila ngaphansi kwawo awasekho right yabo nami sengiyayikuba nokuyisolo ukuthi mhlambe ngenza
ukuthi ngizoqala siqale yonke into nomalume mhlawumbe singanayo ifoundation into esiqalela kuyona ngoba amagama esesikhiphelwe nawona wasekho lapha ngithi uyangizwa lapha angisho ukuthi ngiblame yena uthi wrong sesi-wrong zobabili yabo ihambe ke lento ihambe hayi ngiphinde ngibude abesethi hayi uhambe mfethu ngoba uthi ubephuzile ngibuya ngize hayi angihamba lo ndlela afica futhi nakhona wayephuzela hayi simthole nawe phinde ngiyabona saqonza hayi sokulinda ngwazi okay hayi kufike ngibona ukuthi impilo ayisekho right nami sekuhleze njalo la ekhaya kunokuxokozela Okay. hayi ke gcina kuthiwa mina ke hayi ngale kube nenkinga yokuqhekezwa hayi bese ngiyiba nesuggestion ngicela ungivele ngiyogada ngale Oh, okay. thatha umbhede ngikhiphe nomalume ngihambe ngiyogada le ngihlale ngale emakotishini anginike u2 room ngineze nesingele angilala kuyona ngihambe ngiyokuthiwa hayi ngizobuya ngidle ngapha hayi ngithi mina namvele ngiyasibona isimpela ngimdala mangenga hayi ngihlalele khona ngale manje ngisafuna ukuza kakhulu ngapha Okay. hayi qhubeka impilo hayi yize ngizofuna ukudla ngiyibuyelele ngale yabo kwathi ngolunye usuku khona isiqasho kuthiwa uZuma lapho sasiyidakela yabo bayidake uZuma shothi wakhiyela umakami umuntu athandana naye Okay. babexabana nje uthatha uZuma ukhiye wahamba koyiphuzela ngisazi wathi uyamkhiyela ufuna ukumthola la endlini umqedwe ukhawunti Okay. so ngangihleli nomunye ubhuti kuthiwa uMzimanga walo bhuti lengane ngendlela esimpongoloza ngayo awuhambe ufuna isikhiye ucele la ukuthi bemvulele aphume ngoba umtholo usehambile lo msito yabo ngithi mina kodwa Mzimanga ngiyazi ngale ngisathana ngoba ngiya ngale siyatwistana manje nalento sengiyabona kusekho kahle yabo athi Mzimanga kodwa mfethu phela uzofika ucela ukhiye uhambe nayo lentwana bese uyabuya hayi thatha intwana le ihamba ikhala ithula wena ikhala nje intwana hayi donsa intwana ngize la ngihamba ngifike lapha bathi umalume akayakhula lapha phezulu ngifike lapha azanke kunenkinga lapha mfethu uZuma ukhiyela umakami nebebexabana manje ngoba bexabana nayi ingane lengangihamba namfana omncane yabo manje uyena okhala usebangi isicefe lapha ngicela ukuthi uMoses angithole lokhiye khanje kovula lapha bese uZuma eqhubekele hamba Okay. umakami neyaphuma Okay. yabona lapha igama lokuqala nje lasho manje uthi mina ngingenaphi ngoba yena uyihlalela ngathi hayi no ngizocela ukhiye ngoba phela uyazi ngoba lapho wathi ngibe yiso lapha ingakho ngithi sisi ngcono fela ngithule ngoba phela mina okwami ngichazayo uyabona nje manje mayithi mina ngizothula masechaza manje masokolotelana sizoze ngathi siyamakethana angazi sisi noma siyeke lento makuthi semakuthi asinikani ithuba ngoba phela nami ngeke uma uthi umalume uyakhuluma lokuthi hawu bengifuna nami ukuthi anginike ithuba ngikhulume lokho yami esayidini lakhe la beke kwakhe sayithulele Okay. uyayizwa lo Qhubeka ke mfethu. manje ngiyacela ngenze kanjalo bandla ngizela ngokumoya ukuthula yabo noma ngabe uyabona ukuthi mina ngikhuluma into engahambisani naye uzolitholela lakhe ithuba ayicrash Okay. yeah sixabaneke lapha athi ngiyatrespass mangiza la ekhaya ayithi kuseyelami ithuba uzosho nawe iphendulela ngendlela yakhe ngisho enkantolo kuyakulinda ukuba uqambe lawo makulungile nawe ubekele lo qiniso lakho kuyakulungile bakuyeke enkantolo Okay. manje singenzi ngathi khona othi yena wayine recording makwenzeka yonke into yena yakhe 100% yabo so sixabaneke lapha kwakunalo asisi lapha malume enze njani masixabana sithukane gcina kufanele siphushane ase ngiphimisela ngamathe bese ngikhipha uphaqa mina ngimshanga Okay. yes emva kwalokho ngithathe lentwana ngihambe ngifoko office hambe ngiyongena ngihlale lapha emakoti okwenziwa yimi ngifoko office uthi awungijwayela kabi angibuyele ejele kulungile ngakhuluma into eziningi noma ngezinye lokungichaza hambe ngiyongena ngihlale la fike lapha ngithola umsima ngingasasekho thathe umama mina ngisayingeni lento hambe ngohlala lapha kamakhelwane ngibiza u2 court kaB yes ngithi afuseka vele ngiphuse ngilinde ukuthi noma ngiyafa noma ngiyajela sengivele ngicasukile mfuna uqamba amanga sixabene ke lapha ayingene lapha ngihlale labo sisi budget isebenza u1 no2 ngiyahamba la isada noma ngiyobosha ngisena ndaba sengikhathele lempilo engiphilayo yimi ukusho mina ngithi uyangizwa hleli lapha akekho yena ngibone ngeveni ngenithi ayingene iveni la khuluma ishama light khuluma ngazi kwakuthiwani angazi hayi ethi omunye ubhuti ayisondela mfowethu lapha kuleya veni mhlawumbe bizofuna wena uthi akuvulelwa wena icala vele nami ngikho ngapha sengingale ayihlangane namaphoyisa sanibona bobhuti hayi beningazile mhlawumbe ukuzobheka mina athi amaphoyisa ayi mfethu
ayikho into esingayikhuluma ngoba labantu bebesibizile ngathi badakiwe sithe abavuke kusasa makuthi bafuna ukupress ama charges ngoba kwamanje ayikho into esingayenza nawe ayikho into esingathi sizokuthathela yona ngithi mina hayi mina engibe lengxabano nomalume wami lo ngale sixabene ngezingamshanga uphaqa yabo sathukana strong athi lamaphoyisa hayi mfethu sozwa ngaye thina makuthi uzovula icala mase sopa Okay. ihamba iveni ihamba ithi hlale lapha ngihlale ngicabanga ayithi enye inhliziyo yazini vele ukade usibonile isimo sokuphila kwakho la ukuthi asikho right hayi fonele naye le ndoda le umfundisi ngabo tricks hambe ngele phezulu komunye umfana fese iphuzele naye kushawo o12 ngibuye ngizolala kancane 3 hours ngipha ngo something to 4 emfundisi la kwenzeka kanje cela uthi ufike la ekseni ngoba la mase sengithatha isinqumo sokuthi ngiyahamba athoza nathi hayi okay ngiyeza sikho ngithi mina uzongithola emgwaqeni ngihamba nganyuka ngalapha wangithola yamba ngelavara ayafika uma uthoza nathi sekwenze njani sikho yini manje yabo hayi ngithi mina sixabene nale ndoda ngimtshele nje noma ngiyabona nje lento ngiyayisummarize kahle ngenzela ukuthi naye shesha athola isikhathi akwazi ukuphendula ngiyayisummarize kuningi izinto ezenzakalile phakathi kwami nomalume nomuntu wakhe yabo hayi masifika ke la noThozane ngihamba naye fika uThozane apakela athi usazozwa ke phela umsindo busukile ngayizona silapho kwesavele nje umsindo wethu waqhubeka udu phuma nomama lo wesifazane wathi mina ngifuna ukumdlengula kwakhuluma into eziningi hayi ngathi uThozane hayi ngathi mina ngicela ukuthatha impahla zami ngoyifonela ukuhlala noma kubani uDabs noma kusiphi isihlobo la ngizohlala khona ufonela uDabs ethi hayi ungeze uzokutsa kancane until izinilungisa indaba yini ngoba phela manje lapho unamandla akho ufanele ukuthi mangabe usuhamba ufanele unikwe wona ushone phansi makuhlukwana nje ngathi mina iyona indlela engiyibonayo yiki into esazolunga phakathi kwami nomalume Mthabo Okay. ngcono vele sihlukane nje abuyisa amandla ami naye ihlalele ngokuthula ukuze kusasa singalokho sikhombala ngemini ukuthi wena wenza ukuthi wena uthe wena impilo yethu ayivumi. Okay. Hayi ke ngalolo suku angithatha umzala ambe yongibeka le kulokhuzi uThozane ethini man. Hayi ke uma wabuya uThozane ezokhuluma nabo. Sihlele noDabs silindile ukuthi uthini malume. Hayi uThozane asitshela ukuthi hayi malume ukhulumile esikhulu ushilo wathi into yenzile 1 no 2 no 3 ngaphikile ukuthi hayi ngiqinisile ngempela bese ngicasukile vele kade ngamcasukela futhi angisafuni neduze kwami ngitshela uThozane athi uthe akasakudingi futhi uzokubuyisela imali yakho athi uThozane hayi okay ubala ngithi nami hayi uwenza kahle manje ngangidinga ngangibuyisela inyuku yami isihlukane finish ukuthi ke kubhlungu asayinile ayikho into ephathekayo sayibhala phansi. Okay. Athi uThozane yangazi ke lapho sikhulu shuthi sizozwa ngokuhamba kwesikhathi. Hayi ngithi mina hayi ngalolu daba nami ngithinta abantu abadala ngale empangeni angisakwazi ukuya kuyena since sesinokuxabana angazi njalo ukuthi mina ngithi mina ngibonile iveni angazi ukuthi wayicala uyolivula ama uthi uyalivula. Hayi ke kube uMonday ngifonelwa amaphoyisa aseStenga hey la ndoda uthi uhlasela unokulunga Mhlongo noThabo Julius Cabashe uyafunakala nganginoDabs le athi uDabs awu kanjani ngoba manje uThozane uyile kumalume wazange sitshela ukuthi uvula amacala athi hayi uthe ulimele umalume uzohamba udokotela yena umlimazile mina avala ifoni yakhe aThozane naku ngithola amaphoyisa aseStenga athi mina ngihlasela uThabo ngahlasela nonokulunga Mhlongo ngiyafunakala fanele ngizihambise bebesiphuzela mina ngaqhamuka ngabahlasela. Okay. Iphoyisa lalisho njalo lalingifonele ngathi uDabs hayi Raymond mahambise eStenga ngaze ezelandwe la masifika eStenga lelo phoyisa kwathiwa hayi selishayisile umseshi Thozane na inkinga la umalume uthi ungivula icala kanje athi ulokhuza umseshi lo wecala hayi ngizoze nginibone ngolesibili athini uMthozane athi ake ngifonele umalume ngizwe ukuthi khona icala livulile yini hayi umfonele uThozane sesinoDabs ke lapha amfonele uThozane malume likhona yini icala olivulile eStenga athi umalume cha yena ubhizi nodokotela ulimele yabo ubhizi yena ulimele usabhizi nodokotela avala ucingo phinde futhi uThozane ngokusho kwakhe amfonele khona yini icala olivulela usikhulu eStenga ngoba nangu usikhulu phela uyabizwa hayi umalume athi hayi alikho yena ulimele avala ucingo hayi ngihambe futhi ngizise emaphoyiseni bese mangifika lapha bese uDabs ayazini mfethu hamba futhi uye khona epolice station
wochaza udaba lakho noma uthola umphathi stage ukuthi kwenzeke kanjani. Hayi ngifike nami ngithi hayi ake ngishone khona ngihlule naka correctional umuntu osayina vele ngichaza ukuthi hayi kwenze ku1 no 2 ka3 kanje nami ngahluthuka kwaba kanje imfight yethu bingavela iqala ukuthi sishintshelana amagama athi lo munye umjida kodwa phela nzima wafanele ukuthi ke mase kukhona ungasahleli kahle ubhoncuke kuze ngazi mfethu kube nezimo kanje ukuthi uvulelwa amacala ethi uyabona manje uhlale nawe entweni ungaphathekile kahle uyabona njengamanje uma sokuthi kuvulwe icala uyabona njengamanje ukuthi wena osenkingeni ngithi mina hayi ngisawu confirm nakhona lapha lelo cala sengiyoboshwa mayifika lapha mfana ngihlale phandle police station umphathi station afika athi kwenzakaleni hayi ngichaze ayikubizwa usho ukuthi wawumfana osemncane omseshi naye athi uyalithola lolu daba lusethole nanokuthi ke kunomunye umuntu okuthiwa umnqobi okuthiwa nawo umshayeli Mzimela khona la umshaye emva ukuthi ukade uhlaselwa buye wazomshala egateini emakotishini kaThabo Julius Cabasha manje nalowo muntu unesikhalazo nawe uvule lakhe icala hayi ngithi angimazi umnqobi umalume ngiyamazi vele ngiyakwazi lokho akhuluma ngasixabene okwamnqoba ngimazi nami vela ngiyona indawo engihlale kuyona lapha bethi hayi bazomtracer ke bemcinga mawuthi awusamazi kodwa bathi bazomcinga ukuthi bethola ukuthi ngimazi kanjani ngize ngimshaye kanjani hayi lihambe kudaba hayi bese ngifonela empangeni ngifonela omunye ubhuti ommeli alo bhuti lo hayi udaba lakho lenzeka kanjani nawe phela nzima ufuna ubuthola ukuthi nawe unelungelo ngoba nawe uxhashwe ngamathe nawe waxhashwa ngenhlamba uyabona nawe kufanele nawe wenze njani ubeke sakhe isikhalazo sime sibe icala hayi ngivuleke bethi nase police station hayi uma uthi niyavulelana nomalume sizwe ngaye nabo sizozwa ngawe asike simjajayo hayi benginikeze nami ngivule ngitshele odabs hayi nami bafuthi hayi namhlanje ngiyaboshwa athi amaphoyisa hayi ngizonilanda nobabili aqala athatha mina athi angithole emakethe eza azothatha umalume sahamba sayi police station ngafika police station ngafonela uThozana ngafonela uSibalo uMajola ngabachaza hayi sesibophene ke nale ndoda ngoba kade ngitshela ukuthi asisazwena angithi uyayizwa la ndihambe kanjalo agcine bethi ethi amaphoyisa kukunini uthi manje uthi niyayi-withdraw i-statement zenu nilungisa indaba ezobufemini ngoba singene endabeni ukuthi ubani o-wrong ubani o-right ngithi mina hayi ke ngiyaniswa athi umalume hayi asi-withdraw i-statement nami ngithi asi-withdraw bethi hayi shuthi siyaphambanisa singapha siza ngapha kodwa nizolala until Monday ukuze ningaze nibone i-prosecutor ngathi mina benginganankinga ukuboshwa anginankinga nje yabo bathi bona hayi kubuwe ndoda ngathi mina benginganankinga nami lokho bengifisa ukuthi sokuchaza phambi kwenkantolo asigcine sikuswapha ke sikulokho siqeda sibuyeke masibuya ke semantshini la xa senkantolo siyiswe khona lapha emabhokisini singabizwa isikhathi ngitshe mhlambe sobizwa sekumshushisa agcine kuthiwa hayi niyabizwa udaba leniphelile ngoba niswaphi i-statement uthi na withdraw kodukana nami ngiphumela ngibhekelele ngangihlanganiswe intombi yami konke intombi yami bihlala la yangihlangabeza ngabiza uThozana ngabona isihlobo sami uVusi ngayithatha ngayotshela umzala hey mzala sengiphelele indawo yokuhlala manje ngicela ungicikisa la le ndoda ngisafisa ungisondele eduze kwayo ngishona ngihlala eThinimene yabo hlala eThinimene hayi bese bethiwa umzala nanga uButhozana bese bethi hayi akuhlangana abantu abadala ngoba nawe phela khona amandla kwashilo umalume masekhipha futhi masethi akakudinga uright property yakhe indawo yakhe uzamile la bekusiza khona uma ungasizakala fanele ukubuyisele lokho abekuzamile nawe uyibonele ukuthi ungalokhu kuba nomsindo kuhlalwe kukhulunywe kwenziwe WhatsApp call hayi vunyelwana ukuthi cha umalume uzodayisa indlu hayi athi yena into anganayo uzodayisa indlu noma khipha u10,000 ngenyanga ayilithe lami ngeke u10,000 uzongilimaza mina ngeke ngikwazi ngakhanga ngo1010 ngeke usakwazi ukuphinda ukhanda ngeke ngisakwazi phela mina ukuthi ngikhiphe ngoba nami ngakhanga ngo10,000 every month so ngabatshela nje ukuthi izongigqilaza asimlinde yena dayisa indlu it was last year March makubanjwa le meeting early March ngoba lento ethi yayenza ngoFebruary kubophana kwethu nayo yonke yabo hayi ke bese ngithi mina Thozana uzongisiza ukuthi kube wena mfethu ongikhulumela nayo lento ukuze kusasa ngabe sekushintsha ukukhuluma sekuthiwa ngenza u1 no 2 sengiyangithi ezongiyisummarize ihambe ngihleli noDabs hamba kuze kube bani uDecember uyabona makahamba uze kufika iDecember hayi nami ngibona ukuthi la phela ngicikile kamzala ngoba ngicikile kamzala fanele nami ngiyithola ispace sami mangifika hayi nomzala agcina athi hayi mzala kufanele nawe uyimele le ndoda buyisa imali yakho nawe iqhubekele nelife hamba ngiyifunela umqasho yabo mangifunela umqasho bese ngithi manje Thozana yazi ke yami angisipani mfethu ngiphila ngamato noDabs benginika amato akhe kanje
Yeah. ngibambe ngiyeke Yes. yabo lapho umalume engakangikhokheli lutho imali agcine nginikeza yona was 8,000 this was March, end of March last year Okay. yabo kwase kuukuthi cha uzodayisa indlu uzositshela ukuthi awufake ngeprocess nayo yonke ngaphuma kanjalo ke nami ukuthi lokhu ngikhuluma indaba Kwazi kwaba namhlanje. akubaka namhlanje ngafika futhi ngo December sazocela malume ngo December ngifika la November uzophela. okay ngafika la ngo November usuzophela sifine kwakuyikota sekusondela izinsuku zoChristmas ngafika ngazocela hey malume yazi la sengizohlala emqashweni kodwa nginesicelo la sokuthi mfethu ngoba ngishawa imali yerent nawe ngicela ukuthi ube khona into onginika yona noma singayibhali noma ingasasho ukuthi iyona into esizovumela ukuthi ngoluma sehlampe indlu isilungile so kwazi ukuthi siphuluma ukuthi usukhokhe kangaka sibambe into engaka okay yes hayi kwakuJanuary hayi ngihambe ngihlalele sivumelana ukuthi uzonginika 4,000 mayikhona umzala hayi ngihambe ngihlalele emqashweni ngibuye uJaba athi hayi no mncane 4,000 thani 5,000 ukuze nawe ukwazi ukuphila ngibuye ngize kumalume ukuthi unfortunately uThozani wayengekho wayithi angazi uye kuphi ngacela uMsimango noSibari ngifike la hayi umalume athena hayi asayikhuluma into engayiphambili sivumelene idlule leyo nto kusashintshe nje ku right sivumelana ngalo 4,000 hayi lithe lami okay ke kodwa ke udadewethu bethe nami ngize ngizoyikhalela kuwena ukuthi kuhamba kanjani wayehleli la uMsimango akhuluma umuntu wakhuluma uMsimango kwakunoSibari lo muntu hayi emva kwalokho futhi ngihamba qhubeka nginike lo 4,000 okay yonke njalo into ephansi hambe 4,000 hambe bayimbuye umfundisi ithi hayi umfundisi phela kahle ayikho phela into esasiyisayine phansi sizokhokhelana ngo 4,000 nami kwakuyisuggestion nje since indlu ngibona ukuthi phela hayi siyahamba isikhathi yeah bese ngithi awungizwele kuyona leyo ndoda uthi ngeke ikwazi yini nginike u10 blocks 10,000 nje iceleni wesitulo ngikwazi ngawufaka egroupini futhi ngikwazi nami ukuthi ngimuve ngempilo ngoba phela ngiyabona sekufu eBhwari indlu kwayithe mhlambe ngoMarch kanje mhlambe bakhona abantu lokubefike kuyathembisa okay ngiyazi nami ukuthi indlu vela ayidayiswa same time akaze ngibe nayo indlu kodwa ngiyazi awuvela udayisa same time kodwa ngase ngithi sengibukela ukuthi from last year phela siyabala so nami ekugcineni ngiyalimala esikhathini ngoba nami usebenze lo ngikuthenge lapha ngoba ngikuthenga ngo50 rand awusewona 50 rand manje this was 2023 ngenza lapha nami ekugcineni ngiyalimala ngangikhuluma nomfundisi sami ungikhulumele nayo le nto uyabo hayi afike ke uThozani la kube ukuthi athi nawe usimpintshekile inkingeni zakhe it was April mangaphosisa hayi mbuye ngithule May June July ngiphinde Thozani ngeke mfethu 4,000 hayi ncane mfethu ngisho kuthiwa yabo 4,000 kunika bona njalo ngenyanga ngithi mina mncane 4,000 ngeke kuthiwa ngisho kuthiwa mfethu siyafika kule wa 201,000 sofika nenike kuyobe kunjani ngoba sinaphepha asinalutho ayikho into esibhale phansi mangathiwa mina ngiyashona zonyaka zisiye yena umalume izingane zami noma izihlobo zami naye mangathi uyashona mina sefanele ngizohliphazamisa izingane zakhe nomzukulu wakhe sengilokhu ngizohlupha ngizofuna isikweleti ababengakazi isiqala ukuthi isiqalwe kanjani kuvunyelwa nokathini and number 2 anginaphepha Thozani ohamba ungikhulumela le ndoda ukuthi ithini time frame yalento ithini lendlu kanti idayiswa nini kanjani nami ngizoke ngihambe ngiye ngapha ngokusikhaweni noma ngiyengene ngizoyipatrolela nje ngiyihambele zami indlela la ngoba phela manje mangithi ngiza ngapha le ndoda yakho yangishayela icall yathi kimi ngaphinde ngizibeke umcondo wami la emnyondweni okay yabo nganginetheke nje ngafikela ngithi ngizombheka ngangifika nenye inkontrakt eyayifuna ukuzosebenza le phezulu nalapha eBridge ithi ifuna izindlu yayikade ifikela ngihlala khona ngafike ngathola yena lo sisi lo uPhingo wawungekho wawula uqamba manga waphuma la number ngepolo entaki usuqamba mana mfethu mana sisi angithi uyangizwa nama proof sis ngafika la ngihamba no supervisor umholi engineer wayehamba ngeI20 ebeka ubhiya iyenekene uyezwa yini mina njengamanje ngakuthatha ngisho manje mina ubhiya ngicina ukuphuza sizazi ba January ba 18 okay anginankinga okay ngiyafika ngathola usisi ngathi bengizobheka umalume wathi lo mjida sambe ebheka indawo efune ispace abantu abawu10 wafika la ngangihlala khona ngathi mina yazi ukhona umalume wami onganginikwa naleyo so space angizange ngisho kulo sisi lo ngabe ngiphuma ngahamba ngasazi noma wena lemo ngakubona lapha yini sasihamba ngeI20 emhlophe mfethu isekhona ayipholo yabo kuyipholo elimhlophe phela musu uphikisa into ekhona njengamanje okay asiyayiqala asiyayiqala sinicuza kakhulu emotweni
kufike ke la ekutheni ke mase ngicele ukulokhuza ku uThokozana ukuthi hayi awungikhulumela nale ndoda 4000 emncane ithi isuka le ndoda yenze njani ithi izo increase yena ngo10,000 aThokozana la isikhu umalume afanele akhulume nawe ngoba phela wena ukweleda wena kahle kahle yabo nami ngiyithandi lento ukuthi njalo yonke idivaya kumina ukima kuwena kanti manje egcineni wena usulindile vele nami ngiyasibona isikhathi ukuthi cha mfethu usulindile yabo yena futhi ngabe uyena othi okhuluma nawe akutshela ukuthi way forward kanje ehlisa umoya ngo1 no 2 no 3 ngithi mina yilutho ngitholi ngisho icall ukuthi khamba kanjani indlu yakhe ihawufaka yonke into nje uyabo athi uThokozana hayi cha nami bese ngimtshela hayi nami sengibambezelekile yabo yenze njani ngimsendele lokhuzo WhatsApp malume awuyeke ungixhaphaza umsendele uyazi ukumcela udlalela ngoba uthe unaleyo proof umsendele WhatsApp phendula ulebe bese nguphendula lokho kuphendule khona ulebe ngithi hayi yazi into elula lebo ngoba uyazi lento leyo usuyayazi kakhulu uyayazi nokuyichaza angcono vele ninginike nje ukuthi mhla kabani ngizongibuyisela imali yami ngiphume kini nami ngiphume elami lokugcina kulo WhatsApp kodwa ngoba unawo proof ngawudlala ikinkingi nami nginawo yabo sigcine ungizwa kabi gcine nje lapho ke sisi okunye nami ngizongenelela mase echaza ngicela ukuthi ayichazele ngoba nami ngizamela ukukhathula ngeke ngizobe sengilalela nje alright yabo ngithathele nalo mfethu ngenzela ukuthi ungcono sifake la emzimbeni ukuze kube lula izozwakala hayi ngiyabonga nami sisi ngisicela nje uqala okay izozwakala ngoba usebenzisa lesi emzimbeni ezomkhumbuza nami lebo kwena my sister nani bafethu lento bethi mina so buya last race ngoba usangibuyisela emuva awusangibuyisela emuva nami ngizoqala ukubuyela emuva ngale esahlala ngale umshana wami yaba bengimthanda namanje ngisamthanda uyazana umshana wami sike sahlala naye ngale inkinga yakhe nje uthi uyi-pathological liar yabo ngingale nje esikhaweni khona la ngakashiya khona ikhadi because ngithi bengisebenza ngapha imali ama-race ubuye benesandla because wadla imali yami ama-race yangakhokhela mangibuza abafana uthi lo monyayo wathatha ikhadi lami lo kanje walisenza wafika nentombi lo kanje yabo then okwesibili le ndaba yokuxabana kwethu noKhiye lapha kunama-tenants kune-tenant enye lebuye athathe ama-spare la ongena emarumini khona umunye singamfonela nje la wafike wangena wantshontsha ibhodlela likatshwala yazana then bese bakhona omunye okuthiwa umsholozi lokuthiwa umsholozi wayefuna i-spare ekhona phakathi endlini ekhona phakathi endlini hayi kuthiwa kuvayivalele into wayekhona yayikhona yabo kuleyo ngicela ukuyifakazela ke ya kwathi kuthiwa ngalolu suku umuntu wayekhona umfana unomfana osebenza la ekhaya uyena lekhozo oKhiye yena ujwayele ukuphatha oKhiye uma ukuthi konke efile lapha alungisa yabo so uthi wayekhona naye bengifisa ngabe naye uyasho izinto ezenzeka ade zenza usikhuku because nami ngazazi ngaye sithi waye observe yonke into ayenzeka wayehleze khona nje sorry kancane le mfowethu then umshana lona stress ngangihlezi nomunye ubaba lapha stress ngathi mina awunayo wena ilungelo lokungena endlini yethenant ikhona endlini because wenzani invader i-privacy yayo yabo enye ke futhi umshana enjobona ebala ushi lo ngangizana naye umshana at least uyahlula ucontrol itemper understand nalento ukuthi kuyapheka uyanyula ebhodweni yabo number 5 khona intombazana ngamtshela ngisifika la ngathi please don't fall in love ngamantombazana angale ngoba akaziphethe kahle understand lona wasuka futhi lithenant intombi yethenant le stress bazwaya nayo uqiniswe ishayela uthandana nayo understand ngitshela nje amafamba akhe understand kuba ngashayela intombi yomngane wakho uqinisa uthandana nayo understand yabo amafamba akhe lawo stress yazana then I'm a forgiving type understand that is why njengoba azangibeka nelekhoze nesandla understand yabo washaya mina nalo intombi lo bhodo obehlala yazana wangemuza odongela understand yabo then
usisi hamba ovula i-case, understand. Then salapha kwathiwa no siyabona ukuthi kanje, understand. Because ngumuntu I'm a forgiving type, understand. Ayisale cause ayisirese sakhuluma ke nehlobo, understand. Mina la umshana ngenzela ukuthi bekhona into ayidlayo nayo, understand, ngoba ngeke saqasheka, understand, yabo. Umshana ke at least ngokuba i-pathological liar. Wafike wazongiqambela amanga kumshana ngale wathi mina ngimxoshile, understand. Mina ngizange ngimxoshe. The very same mshana ngale uyantshontsha tech shop lo azamxosha azohlala ngale. Ukumentionile lokho azange ngimention, yaza na. Okay. Then indlu ngiyadayisa nayo estate agent, understand, sayifonela futhi manje, understand. Ngathi mina at least waze washo futhi omunye umshana wethu omunye kade iphosta ngale wathi no, indlu thatha isikhathi ukuthi idayise. Njengoba kade ngale ngokhatha ihlahla ngifuna nje leyo document ena i-order nayi estate agent, understand. Ngicela ukuthi sayifonela futhi nansi ikhona. So umshana bevelode ngimfakele nakuthi appeal of 4,000 ngase nginyusa ngithi 8,000 lana kade kuhlala abantu company ngenxa yelento yo-extortion, understand. Bethi mabele cause basuka bahamba asala ama-room a-empty sebeyaqala-ke manje bangena kancane. That is why bengi-increase nami ukuthi akwazi ukuphila ngoba I'm a humanitarian, understand, ngumuntu kaJehova, understand, yabo. Yabo nje leli cause le ngathi mina kuye ngokuthi yena wasomhlamba wakhompyutha nami mina kade ngifundisa sengingena kwi-pension. Okay. Then ngathi lendlu le ngokuqhubekela yona, understand. Yena he didn't do that, understand. Instead buya lempilo yangaphandle, understand, yazana yongayiphathi kahle. Otherwise I would have finished this thing, yabo. Ngabuya adla manje, understand. Ngale mali engikhokhela. Then mina ngeke ngathanda ukubuyela entweni eyisemuva ngoba sisayixoxa lento ifamily ukuthi nansi ile cause ilento le estate agent. Ngicela sifonele manje estate agent, yeah. Ukuthi awuthi ngimile nami ngifuna ukuyiphusha lento idlule. Lokho ngiyakhipha njalo monthly awuthi seku 4,000 senginyuse manje nibala kanjani le mali siyabhala phansi sinama recordings. Okay. transfers ngibe ngibhala. Okay. Nani vele seninayo ifika ekusuke eqaleni ukuthi imali yakhe yasebenza 248, yeah. Kasi nasiyabhala nje, siyabhala khona nebhuku la ngibhala khona. Silungise lapho ka 248. Yeah. 248 hayi ngiyangena phela ngathi nami ngiyangizwa ngithula 248 waphuma ngokuthi athi umzala lo le wena wazi malini kaSikhulu wazi malini kaSikhuze singalokho siphisa ngathi nakhipha amaslip Statements. yeah wathi umazi malini wathi yena wazi 248 wathi 248,000 wathi wazi kanjalo yena wathi khona ngangikhokhela undlela kagesi wathi umalume wathi umzala cha inkinga mfethu mina ngiyathula ngenilini cha phela sokuyi chance yami phela ukukhuluma ngisinikeza phela ngenze njani ngathi ngicela ukungena la ngangithi uyangizwa kuya 240 yaphuma kuyena wathi umzala lo le ivume Sikhulu yazini ukubalekelwa yini ukukhuluma uyangizwa Okay, right. He must find an estate agent to prove ukuthi le ndlu vele iyadayisa silinde on sale, yeah. Amfonela uVillas, yeah. Inkulumo yakhe ngamanga. Mfonela uVillas, yeah. Uthi hayithi indlu nje ile khoziwe stress on sale. Okay, ngicela ukuthi usumfonela ufake loudspeaker bese uyinika yena ubaba ifona iphathe mekhuluma naye so that sizokwazi ukuyithola naleyo. Faka ulanga. Isondeze kuwe nje ukuze uzokwazi ukuzokana. Mzala. Villas. Ngisebank ngizobuyela kwena manje. Oh, sebank. Yes, ngizobuyela kwena. Okay. Asimlinde ke nkosami ngoba naye wenza umsebenzi wakhe. Asiqhubekeni nokunye. Oh, okay. Njengamanje ke bhuti wami ingakanani imali osuyinikiwe mawusuyibala mase niyibala isiyonke. Ngicela ukuthi lilandu ukuze kuzoba ngcono. Isengaka. Issue 46,000. Yeah. Okay. All right.
ekudayiseni kwenu indlu kuthiwa ibambe phi mhlambe noma siniqale nini iprocess yayo yokuthi nidayise? Process. It's been almost close to 18 months now. Yeah. Okay. Yeah. So ama challenges esibhekene nawo ukuthi mhlawumbe batade befika ukuthi umuntu uyayithanda indlu kodwa mase credit bureau bank mase credit bureau beshawela credit bureau kuba naleyo nkinga leyo but nje so far bakhona abajengisa ama interest estate agent sokumention konke lokho ikhona so elaborate kakhulu kukho kodwa nje okunye ngicela kumayelana nendlu ikhona nje engasichazela kancane ngoba indlu well maintained nje kade so yonke into nje kade siyayimaintaina sakhokhela ama rates sakhokhela updated ama rates renovation nje kade clean wasikhatha nehlahla ne everything yabo so nje sesilindele estate agent nje yabo feedback ukuthi kuzokwenzakala emva lapho khona uyithengayo ke then clearish and then cleared and then imali saza ngayo estate agent okay kwasala phi ukuthi ni ngoba okay ngiyabona ukuthi bese kukhona ubhuti phakathi kwenu ukuthi kuba uye umuntu engasho ngithi ube nomthelelo omuhle ukuthi imoya igcine iyehla ngaso sonke isikhathi inkulumo mayifika ngapha ingafiki ilumela kodwa ifika inokuthula kwasala phi ke kuthenini nimazise yena njengomuntu ukuthi njengamanje indlu yadayiswa ngoba uveza ukuthi yena ngathi akakanalo ulwazi lokuthi iprocess yaqaleka ukuphendula lapha ngixolisa ukuphula ulimi okay njengoba sikumentionile ukuthi ngoNovember sizophela sahlangana nogazi bonke nje sahlala kwakuyimi uMalimthozani uyena bhuti isikhulu nobaba sayidiscuss indaba ukuthi babona ama message ukuthi i-conversation yababa ne-estate agent yabo safonelwa futhi yabo and then kwase kudiscuss ukuthi hayi since nalapha kuma cottages kusane shortage ama tenants yabo kwavunyelwana ngawo ku4000 kwaphinde kwavunyelwana futhi ukuthi yabo ngoba sisavunyelwana nje up until kuze kudayiseke indlu ayisekho enye into esophinde sisuke kuyo lapho siye ngale yabo manje yona into eyenzeka le kwavunyelwana kwaqala ipayment futhi akaze kube nenkinga wacela ubhuti usikho ukuthi ucela ukuthi ipayment iyango December leyoqala ukuthi kube u10000 wenza njalo baba qala ngawo 10000 and then waselode efront ngo4 up until July ngoJuly sorry ancane le udekhoze usikho khona la wakhala khona ukuthi awukho 10000 hayi no u8 wayekhala ukuthi uyile cause straight ngathi manje le khonzo tshontsha kwenye yamsisile cause yabo kwakuqala nje December yabo le ngisikhuluma ngale manje then till last month I said nay ngase ngifonela nangu ugazi igazi ngoba isimo kanje khona amanye ama room abangenayo othi ngifake omunye u4 at least na akwazi ukunyakaza understand yabo angahlali kulo 4 abekwazi na ukunyakaza into ezincane mhlawumbe akwazi mhlawumbe umethola itohwanyana and everything yabo then njengamanje bese lode ngiphusha ngo8 ke manje yabo ngizethi naye akwazi ukubhala balance yabo kungabi lode kulo 4 ukhombisa ukuthi nami ngumuntu understand ngimfonela ulekhozo ugazi athi ugazi hayi angikhulume naye sikhathi naye esikho hayi semnyaza angimphushe ngayo asethi usikho kimi mina ngiyamxhaphaza kanje at the same time uyazi ukuthi mina ngilindele estate agent makuthi nje qhwa estate agent makulekhoza umuntu okhokhayo kuma transfers lekho mina estate agent ngatshela kwaPaparazzi ukuthi wena uba make sure ukhokhela ama rates abathe kanje ama rates ngiyawakhokhela and the maintenance yonke into I go there njalo ngicheck ama rates akhokhela maintenance bade ngokhathi ihlahla uqinisele kade ngikhona I go there clean ngibuye ngize ngapha okay niyabona yini ukuthi into yeni nishaye kuphi inishaye ekuthenini ekuqaleni kwenu kwenza zonke izinto aniyenzanga iagreement ebhalwe phansi nasebenzisa lento yokubhekelelana yokucabangelana yobuhlobo kanti ngelinye ilanga izohamba inishaye njengamanje sikhulumela phezulu kwento eningenayo iphepha layo noma umsuka wayo ukuthi yasuka kanje okuzokwenza ukuthi kube nzima ukube mhlamba kufika ngala esesikhona namhlanje
ngikuthi uNkulunkulu bethatha oyedwa phakathi kwenu bese sizosala sinenkinga ngoba abantu besebesele abawu2 okuyibo abangathi bangenelele lo daba okuumfowethu nanangubhuti yibona abantu bese kuzomela bebe nezinkulumo noma nokufakaza okuthile ezintweni abangazi ukuthi ngelinye ilanga ziyoqinisekiswa kanjani. You understand? Inkinga yami ilapha ekuthenini ngingayipromote lento yokuthi uma ngathiwa ngizwana noma kangakanani but kwesinye isikhathi kuyenzeka kufikela kuhlukana khona indlela ngoba ikusasa suke singalazi ukuthi izokwenzakalana. So into enilimaze kakhulu leyo yokukhanda into nikhandele phezulu kwamagama ningayikhandeli phezulu kwento ephathekayo. Nakho ke njengamanje nigidagida kulento bafikile bahlala phansi kwakhona ukubonisana wakhona ungaculiseki emva kwesikhathi esithile hayi ngaleso sikhathi emva kwesikhathi esithile uma kukhona ongaculiseka emva kwaleso sikhathi userealize noma usebona ukuthi okungcono sekungenzeka ngenye indlela angithi niyabona ukuthi izinto zena nizibhalile phansi so inguquko eziba khona vele kunokuthi ngingashintsha noma yini kusasa ngoba vele ngisho ngomlomo you understand so iyangilimaza lapho ngoba iyodala inzondo enkulu iyodala inzondo enkulu engenasidingo nakhona engenasidingo. So ngokwami ukubona bengingasho ngithi besengakwazi ukuyilungisa ngokubona kwami ningizwe kahle ngithe ngokubona kwami bengibona ukuthi sengakwazi ukuthi ilungiseke kanjani na abomthetho bakhonela ukuthi izinqumo esizithathile ezihamba zishaye ngelinye ilanga sikwazi ukuthi sishintshe siyoyilungisa kubona. You understand? Sithathile inqumo uyangizwa mfethu sithathile inqumo sayithatha ngendlela yokucabangela isikhathi leso sikhathana esincane bese kuba ukuthi kusasa sesiyaphinde siyabona ukuthi sashayisa la engathi besingenza ngenye indlela. You understand? Sesiyolungisa kubona uma ukube bekuya ngami noma mina benganicela ukuthi ngoba seluhambe lwafika la ekuthenini niyahlala niyasuka kusasa kubuye okunye ukuze sigweme labo hlala labo buya ngoba egcineni ngoba ngathi umfowethu usethatha uhlangothi kanti yena ukini nobabili ufisa ukuthi nibe nokuthula nina nobabili. You understand? And usakafisi na ukuthi kuze kube khona la nyathela khona bengathi mina okungcono akibe police station kwenziwe affidavit lovely eshoyo ukuthi mina sibanibani ngiyayazi ukuthi kune property yakhe ngakimi sengimkhokhela imali ukuthi uma sidayisekile indlame esendaweni ukuthi ngizobe sengimnikeza imali ukuthi uma kuukuthi uthi umfowethu ay mina sengicela ukuthi kube khona isikhathi mhlawumbe esivumelana ngaso sobe sesizwile kwi-estate agent ukuthi izothini uma kuukuthi kuba nesikhathi esivumelana ngaso kuvunyelwana ngaleso sikhathi kube kuye futhi ukuthi uthini uthi niqhubeke ninginike yini ngenyanga noma siyama kusuka manje isizoze iphumi kanje noma ithi affidavit yethu sobe sengimnikeza le esalile emalini ukuthi engazi ukuthi kwakuyimali yakhe sengimkhokhela imali engaka. You understand? Kodwa kube khona into ezobhalwa phansi ukusuka manje yephambili ukuze kusasa ingabi bikho into ezophinda futhi inihlalise phansi noma inijikijelanise ngamagama. Amen. Ngicabanga ukuthi kuyezwakala lokho. Ngokohlangothini lwakho mfethu ngiyazi ukuthi siyahluthukelwa. Angisho baba ukuthi ngiyayivuna mhlambe indlela nani ukukhuluma ngayo kodwa thina njengabantu abamnyama kuye kubukisa ngathi kulihlazo ugcina ube kumuntu omdala isandla. Kuye kube ngathi kulichilonyana. Ngicabanga ukuthi uyak understand. So ngikubona unephutha lapha ekuthenini kwagcina kwenzeka ngaleyo ndlela okwenzeka ngisho ukuthi ubaba waye right kodwa uma thina sizingane nje sihlezi sithoba noma ngabe kuthiwa sekunzima kangakanani ngikubona unephutha ke kulokho ukuthi uze wagcina wacasuka wafika kuleyo ndlela okuyogcina ukuthi kuyindlela yokuthi njengoba kuumalume wakho nje ngelinye ilanga komele nihamba neyidlulise futhi leyo noma niyilungise ngendlela ethile ukuze nibe right ngoba okubalulekile akusikho ukuthi omunye akabuyelwe imali yakhe omunye akasale nasala nako kodwa empilweni siyadingana. Lovely. Empilweni siyadingana ngeke dinge namhlanje
kodwa kusasa ngiyokudinga nakuwe baba Yebo. futhi ngokunjalo Ngomdinga ungemdinge namhlanje kodwa kusasa awazi ukuthi uyobumdingela ini Kakhulu. nakumfowethu ngokunjalo ngoba asazi ukuthi kusasa lesiphathelene naye mhlawumbe uyophinda amdinge Kunjalo. okubalekile ukuthi ubudlelwane buqine noma kulungiseke emaphutheni esiwenzile nasemagameni mhlawumbe nakuwe baba agcine ephuma ngekho mahle nidlule futhi kuwo ukuze igcine nizokwazi ukuthi nibe nesisombululo okwamanje njengoba nayiqala ngendlela nayiqala ngayo singakamfoneli nje ukuza ukuthi iprocess yokudayiswa kwalwamuzi iyawufaka kwenzakalani singakakuzwa konke lokho bengasho ngithi mina isisombululo ye-affidavit. Amen. No ngiyakuzwa sesibe ngizocela mhlawumbe naye umfundisi ngame ngathi simvalela ngaphandle ekebeke naye ngoba ngicathi ngibekile nabafuthi babekile nabo ngicela uzwela ngizange ngibaphazamisa akebeke naye umfundisi naye ngabe ngathi sesithi akathi ngoba naye lo la suke ngikuchazele ngalo ukuhamba kwami la ekhaya wayekhona. Okay. Uqale lapho ukuthatha over naye ukwazi ukuthi kwenzakalani phakathi kwethu. So ngicela naye ithola ithuba elinjalo. All right. Khavekile. Yeah. Mhlambe ukungena kwami angikuzukukhuluma ngenhlalo yabo. Ngingene endleleni la sengase sebengasazwani khona. Okay. Engeneni kwami ngeniswa uyena umzala. Okay. Udaba salibona ukuthi ngathi lidinga ifamily fanele liye kwi-family level. Cause sibancane mina nomzala. Okay. Umalume. Okay. Involveni abantu abadala. Khona ngingakuveza ukuthi ngokwami ngifisa ngathi angisekho kulodaba. Yeah. Because ngigcine ngifana ne-middleman at the same time ngomuntu wefamily. Fanele ngireport nasekhaya ukuthi how far is the process le yokuthi kubuyiselwana imali. Okay. Kukhona into ukuthi kugcine ikhona misunderstanding ukuthi kungabe umalume ukwenze eplanile yini ukuthi mhlambe umzala aphume la so that azokhona ukuba neproperty. Yes. Well ke ngokunderstanda because ngilalela omabili ama side ngokunderstand ukuthi kube yinto ebingaplanekanga le. Yes. Ukubavezela kuyifamily ukuthi no awekho ama bad intention. Umalume benendlela yokuthi ufuna ukuassista kwaba khona ukuthi kwaba khona ungezwana. Yeah. Then engezwaneni kwabo ke kwa isivumelwano mhlawumbe ngizokuphinda lokho ukuthi saba khona isivumelwano emva kokuba bengazwananga sokuthi umalume waveza ukuthi akasakhona ukuhlala nomshana. Yep. Ngezathu sokuthi kuze kwabe kwanizandla kwakhiphelana amagama kufanele ayofuna indawo. Okay. Naye umshana kwaba kanjalo. Kwaba isolution ke ngoba phela bese kukhona ungezwani ngempela. Yes. Then ke isivumelwano besikhona sokuthi uzombuyisela imali yakhe. Yaba khona I proposal. Okay. Eyayivela kumalume ukuthi ucela ukumnikeza ngabo 10,000. Okay. Then waba nakho ukuthi no i-10,000 ngeke azayibone because ufuna ukuqala impilo from the scratch. Yeah. Ucela ukuthi ibuye njengoba injalo. Okay. Kwaba ke nakho lokho ipromise yaba ukuthi indendala le nami I was involved in the matter yokuthi kuzodayisa umuzi le. Akuyonto eqhamuke mhlambe endleleni. Okay. Kwaba yilokho ukuthi umalume financial useshayekile angeke akwazi ukuyibuyisa yonke nje ngoba injalo imali enkulu. Imali enkulu ayibonakala mose ayisebenzisa. Yes. But mase kufanele uyibuyise nokuthi ke enye into akukhona ukuthi umalume wathatha ile 248. Yes. Kwakuukuthi babesebenza. Yeah. So kwa into ke ethi kuzodayisa umuzi ngale. Ngabuya ngahlala futhi nomalume phansi. Ekuhlaleni kwakhe sabonisana nomalume ukuthi mhlamba kudayiswa yona imiqasho le. Ukuze sokhona ukuthi kubuyele le mali le. Yes. Because bese sifuna ukuthi le ndaba iphele kudlulwe. Yeah. Nomuntu afocus kokunye.
Yes. Sifikile nanabantu bezocheck imiqasho aba-40 ngendlela okuyiyona. Okay. So mhlambe into engingayiveza iyo leyo ukuthi no isikhathi esiningi fanele ngireport kwi-family, fanele maye ne-stress abuya ezekimi because na if sibheka la njengoba kade sibheka lapha emabhukwini it's 48 plus osuphumile minus kulowo 248. Yes. And now uyabona ukuthi malume ngizokuveza nje lokho usephilela ukuqasha. Yeah. Kuzothi kuphaphama late isikhathi ngithothi ayisekho imali engaqala ngayo impilo. Yeah. Angizama ukufaka ipressure kuwena. I understand ukuthi kune process obusy ngayo ukuthi alungise, kodwa at the same time uzothi uyaluza because njengamanje uphilela ukuqasha, ukudla, ugesi nokuthi kazi maintain yena. Khona we pray ukuthi le process iyenzeke because it's long overdue the way it is. Ngeke ngakhuluma nomalume ukuthi njengoba savumelana ngakhuluma nanaye umzalo ukuthi mina bengizingena njenge peacemaker ukuthi at the end of the day akhona umzalo ukufika la aze azovakasha but now ngiyathola malume ukuthi ngale kukhona ukungezwani phakathi kwenokuqhubekayo underground. If sekufika izwi elithi angabe seza la uyabona ukuthi kuyaqhubeka, angazi ke nayo ukuthi uzendlelani mhlambe ephazamisa umalume. Then number 2 ngayi emphasize indaba ka 8000 increase ukuthi please malume ngicela nibe nayo indlela yokukhulumisana. Ukungena kwethu bekuwukuthi sizama ukubuyiselana ubudlelwane benu, ungabe ukuthi into fanele uyikhulume kuyena fanele idlule kumina ukuze ifike lapha because ngizogcina ngixaxela mina ukuthi kube ngathi ngithatha iside. So mhlambe engagcina ngakho yikho nje lokuthi siyabonga kakhulu ukuthi ningenelele at least nina niqhamuka from outside, thina singabantu bomndeni. I've been working lelo daba angifuna ukukusho ukuthi alukho lula ngoba alikho iside engifuna ukulithatha, bobabili babalekile kumina. So now alukho lula makuya ngokuthi kunamagama agcine ephuma. Siyabonga kakhulu ukuthi ningenelele mhlawumbe ukulimonitor kwenu isolution izogcina ikhona. Okugcina engakusho asehliseni imoya mhlawumbe masiqala ngingenelela udaba ngaze ngamtshela naye umzala wami lo, ngamtshela ukuthi if ezophakamisa umoya mina ngizophuma kulona, angizwani nezinto mhlawumbe namagama kuze kukhishwa amagama ngizobhula umlilo. So mhlawumbe asehliseni umoya singabukani engathi siyalwa khona njengoba sekukhona abantu abangenelele kusho khona ukuthi ikhona i-solution ezoba khona. Ngiyabonga kakhulu lokho nje ngakuveza. Okay. Ungishifthela ngimbuzo ngifuna ukubuza ngalapha. Bengifisa ukuthi usungiphendulile omunye bengizobuza ekuqaleni ukuthi ekuqaleni ukusuka ngesikhathi kade umnikeza umshana leyangxenye yokuthi akhe kwakuyiphi inhloso, kodwa ungiphendulile ekuqaleni mawuthi kwakuwukuthi naye kube khona into aba naye empilweni yakho yonke akwazi ukuthi ahlomule kuyona. Siyakubonga futhi kakhulu lokho. Angazi ke noma kule eyami ekade ngiyiveze umbono ukuthi since kungekho lutho eyayibhaliwe kusuka ekuqaleni i-right yini ngokuyibona kwenu ukuthi asambeni siyokwenza i-affidavit eshoyo emaphoyiseni ukuthi ngiyakwazi ukuthi and ngiwilling ukuthi ngenze kanje ukuze egcineni kwazi ukuthi kulungiseke kanje. Engicabanga ukuthi leyo affidavit yona yobisile iphepha elokuqala siyoba nalo kwisivumelwane naba naso kusuka eqaleni kuze kube kufika namhlanje. Noma ingeke isakubhala into eziningi kodwa izobhala lento esesifisa ukuthi siyithole ngoba ngiyasizwa nami isikhalazo sakhe esokuthi yebo uyayithola imali leyo ngenyanga kodwa ekugcineni iminyaka iyahamba. Yebo. Unabantwana
okumele ngelinye ilanga nabo bebe nekhaya labo noma nendawo yabo abayikhombayo ukuthi nakho ekhaya likababa, you understand? So ukusebenzela ekuhambeni kubi ngaleyo ndlela noma ukusebenzela esigangeni ngisho kanjalo ukunokuqoqa konke onakho ubeka inqwaba la bese uyaqala uyakhanda. Ngiyasizwa futhi isikhalazo sakhe esokuthi usebuye wabuyela ukuthenini nami ngiyafisa ukuthi angathi sekulahleka konke ngigcine ngingasenawo ngisho indawo kungeyami. Ngicabanga ukuthi mfethu lo sosikhalazo sakho. Yebo kunjalo, mina nje inhloso yami sewukubukela isikhathi ukuthi mhlambe masingathela nje igama lokugcina ukuthi lento siyiqeda kanje ngo1 no 2 no 3 ukuze nami kusasa ngingakheli inzondo ukuthi mangidlula la ngithi kwakuyindonga zami lezi kodwa imali yakhona yashabalala emoyeni. Uyangizwa nami engicathi nami mawuthi uyayiguqula uyibuyisa kuyena imali umebuyisa kunanga umfana wakhe naye mangathi usebenzela ekseni ukuthi uyawuthola 8000 kodwa fanele uyoqasha kodwa fanele nawe uyimaintain. Number 2 awusebenzi and nami sengizamile ukuthi ngimcabangele njengomuntu ngoba phela ngikhuluma ukuthi ingxabano yayizolo noma udaba la izolo. Lolu udaba lolu selinesikhathana impela and masilikhuluma njalo lolu daba yimi ngililetha kuyena, uyabona. Mangililetha ungizwa kahle, mangililetha ke nami ngisuke ngiba nokuthi ngifuna lento iphele kube ne solution yokuthi nje ngisho sibonana uyaphila bhuti ngiyaphila bhuti uyaphila malume ngiyaphila baba. Okay, ngifuna ukubuyela kuleyo ukuthi ake sithi ke nakho siyathola lapha ukuthi mhlambe isikhathi singasithatha indlu ukuthi igcine idayisekile mhlambe u4 months. Sithini kulo 4 months uyaqhubeka uyayithola le mali noma leyo buvela uyithola ngoba ngicabanga ukuthi yona ekwenza ukuthi ukwazi ukuphila, noma sithi siyayibamba manje njengoba isikanje sesizoze sibone ngalesi sikhathi sekudayisekele indlu? Hayi engakusho mina nje manje noma kuyisicela ake ngicela ukuzwa kuyena umalume ukuthi yena ubona ukuthi kulesikhathi lendlu ingadayiseki isiphi isikhathi asibona ukuthi yena hayi nami ngibona ukuthi lesi mhlambe mayikhuluma ne-state agent zakhe njengoba nami nje ekwami nje okungikhalisa kakhulu ungizwa kahle ngikhaliswa yini ukuthi ngiyapheka ngiyathulula angazi noma uyayithola yini leyo. Ngathana kube nami ngihlalele kwami ngabe ngithi hayi asilinde noma mhlambe ngihlalele somewhere nami ngibona ukuthi hayi angilimali ngizobe lokhu ngibeka ngoba nje manje imali nje mina la ngirenta khona rent 1.8 ngurenta kuphi ngayo le mali ngisahlala nodaba sade ngirente lawo ngifike kula kumalume ngirenta 1.8 ku 4000 ngabona ukuthi ngiyashayeka. So nje manje ke mina ngisashaya ke lokho ngisena inkinga sengiluzile vele inkinga enginayo ngizoluza isikhathi esingakanani. Okay, uyayibona leyo nto leyo angisho ukuthi nami ngithi ngimnqomela ukugqodweni mhlambe ngento yayizolo noma into yakuthanga. So ke la isikhathi sesithe xaxa so sengisho ukuthi nami kuze lento iphethe idlule nako nami ngabi nobuhlungu ngoba mina uma ngingahlala emqashweni u12 months ngizobe sengikhokhe emalini mina 24000 manje uphuma u24000 uphuma kuyona le mali phinde futhi kube unyaka ozayo igama engizobe ngilithola mina ukuthi idla kayidayiseki emva kwalokho sekuphelile. Yini enye ushuthi kahle uqonda ukuthi yini enye singasebenzela phezukwayo singagcili kakhulu kuleya lendlu ngoba lendlu isinesikhathi eside i2 iyadayiswa kodwa ingadayiswa. Yiphi enye solution esingaba nayo ukuze sikwazi ukuya phambili lokho uqonda ukusho? Okay, ngicathu ungakwazi ukuthi uyiphendulele kuleyo. Okay, my sister we go straight to the affidavits. Okay. Understand? Ngoba indlu njengamanje nangi estate agent njengamanje sebank bafika abantu lapha straight indlu ayidayiseki ngenyanga nangosuku. Lolodi befika abantu lapha ba rotate, understand yabo? For the estate agent, how far are you now? Please push uyasazi the story. Please push let's give me estate agent. Wanna make sure that ama rates aba up to date na yonke into. This was ilokho engikwenzayo. Lisona nje indlu bebeyithenga. I'm pushing the balance. Let's say isithatha isikhathi eside ke baba. Ake sisho njalo ukuthi uphinde uphele lo nyaka. Uphinde uqale lo zayo. Angithi uyabona nje kumanje usewuluzile 48000. Uphinde uphele futhi lo uphinde uqale nolandelayo. Ephinde futhi ayiluze leyo mali. Ake sithi ke isidayisa sekusela u2000 kuphela ngenza isibonelo. Kuyobe kusamsiza ngani yena lokho ngaleso sikhathi? Kahle ngixolisa ukukhululeka. Mina kahle ngiyabona ukuthi baba uyayiphinde uyibeka nje lenzo uyibeka insurance man
there's no other option than ukuthi kudayiswe i-property sesigaweni. Okay. Ayikho enye option. Sengikhuluma mina in terms of finance yabo nje. Njengoba nami ngila ngifike ngenxa ukuthi imali nje yabo sadropile kancane standard. So asinayo enye option other than ukuthi kudayiswe property obekade vele ehlala kuyona ngale. We are pushing ekhaya kahle la ekhaya elikhulu. Okay. So we are pushing that side but that's funa ukurelocate size ngapha straight. Pusha that ukuthi nje simnike in total le balance osele. We are pushing option ukuthi ngaphandle usikudayisa indlu njengoba kwenzeka kuzodayiswa indlu futhi ayithole futhi. Not we are not resting in our laurels. We are pushing. Yazana ngoba time again I go there. Go check. Estate agent. Estate agent. Yona nje odeni imfonethu usasebank estate agent. Renovations ukuthi ngisho abantu ngoba kade kunenkinga befikile bayithanda indlu ngisho befika mebe right ukuthi bangayithenga beyithenga yonke into besothela nathi sikhathele ukuthi lo discuss lolu daba lolu mhlawumbe bengicela ukungena. Okay. Ngifuna ukungena mhlawumbe kule side lokudayiswa kwendlu. Asikuvume sekuhamba isikhathi. Side kakhulu. Ngingomunye ke wathenga indlu not once mhlawumbe twice. Ngizama ukuveza ukuthi indlela okuyiyona yona mhlawumbe eletha ifee kuyena ukuthi akayazi le yokuthi indlu yadayiswa uyizwa ngani. There is nothing written noma nothing isiqiniseko asibonayo because lokho into engenza ngingeniswa ukuthi ngiyayithola imibuzo nami anginazi impendulo. Uma uzokhumbula malume ngaze ngathi ngicela unginikeze ama details estate agent yakho ngakunikeza cause khona sesisidi isikhathi uma uzobheka ukuthi udaba lolu siliqaleni last year kudayiswa indlu. Yes malume angisho ukuthi anginikholwa nganginikeza ngithi akho ngize ngakhuluma naye ngamtshela ukuthi indlu ayifani nesinkwa osithenga nje e-tuck shop kuthatha isikhathi kodwa lesi sikhathi sekisihambile sesiside kakhulu. Mhlawumbe ke asazi ukuthi yipi assurance esingayithola ukuthi indlu it's on a market. Mhlawumbe ke naye abe nakho lokho ukuthi uyazi ukuthi indlu iyadayiswa because yona mbuzo lengithola njalo that why ngithi angingene nami ngicine ngithi hey ngicela ukuphuma kancane ngoba impendulo anginazo. Uma ungaphakama uma lento ayikabuye esemzame futhi. Okay, before simzame angifuna ukuveza lokho ukuthi asimazi thina lo muntu. Ngicela sikuveze lokho. Asimazi thina lo muntu and asazi ukuthi uyiqiniso kangakanani azobe ekukhuluma. Uyanise angisho ukuthi angithembi kodwa ngifuna ngizwe kahle. Asazi kuyiqiniso kangakanani azobe ekukhuluma. Ngoba nami kuba into iqondene nami ngisho ngathi angenzanga angenzi ngendlela engisho ngayo kumuntu engifuna noma ekumele ngabe ngimenzela iqiniso ngingazikhandela wami umuntu ukuze ezokwazi ukungibackup ngaso sonke isikhathi uma kumele kwenzekeni kumele kutholakala impendulo. Ngicabanga ukuthi nyangizwe. So ukukhuluma naye kumanje akuze ukusinikeza vele isiqiniseko esishoyo ukuthi vele iyadayisa. You understand? We need ukuthi siyithole lento ezomenza ukuthi naye athimelala namhlanje ebusuku abone ukuthi ngibonile ukuthi siseyinkalweni vele ibona umhlaba wonke. Ngicabanga ukuthi ubhuti wami kuyezwakala lokho. Kuba ukuthi nje naye unayo into ethi ngiyibonile ngigculisekile vele ayikathengwa ngoba nakho uthi khona ma properties i-for sale. You understand? Njengoba besho ukuthi nawe sewazi wayozenzela i-research ngokuyobuka ukuthi ngempela iyadayisa yini yingobani ukhathazekile ufuna ukuthola isiqiniseko. Angisho ukuthi singamfonela singamfonela ngesikhathi kade bekunikeza inamba bhuti wamfone wakhuluma naye. Angikhonanga ukufona. Okay. Ngagcina ngithi nje akeke nginikeze isikhathi. Okay. So angisho ukuthi singamfonela singaphinde simfonele sikhulume naye kodwa lokho kukodwa kuze kusinikeze isiqiniseko esiphelele. Ngiyafuna ukuthi naye ayilekhoze
shela asikhombise la lekhoza khona ngoba time again ukhona umfana omunye ngale bayafika njalo lode befike bezoyibuka babe nayo interest yabo. Okay. Sengiyayibona lento ukuthi le mama boda izinto ezinye kuthiwa ziyadayisa amabhoda akafakile yabo khona nje athi dayisa umshana wami le eBluff. Okay. There was no boat. Okay. Kulungile. Vilos. Ngiyaphuma nje. Ima properties enawudayisa online angithi? Siyawudayisa yes. Ya khona abanye bazocela kuyo le kuza la ubona le property le. Oh, okay. Ngabanikeza inamba yakho. Banikeze mfowethu banikeze. Oh, okay, sure. All right ke msana. Okay. Nansi ke numbers. Nayi number. Bathi le kuza online. Bathi bayawana khonja online sikhathi number yakhe and then sizobe sesiyazama ukuthola ama details wendlu kabhuti sibone yonke into ukuthi ikhona iqaleni yabo nje everything sizoyikwazi ukuthi siyitholele thina sinezwa ngaye ngomlomo. Ngicabanga ukuthi yona nje sisebenza. Okay kusho ukuthi sizoyithatha. Sivumelana ngani ke ngile ndaba yale affidavit? Okunye akukho kuhle ukuthi uma kukhona ukungazwani phakathi kwenu bese nabanye abantu ke bayithola intuba yokungena ningizwe kahle bayithola intuba yokungena uma bazi ukuthi anizwani kuye kungabi mnandi uma sekunamagama okusabisana bengifuna ukudlula kuleyo eyokuthi amagama abazintsongo abe inkinga ngelinye ilanga ngoba ahamba akuvalele khoneni owungayitshela ukuthi uyongena kulo. Kanti nengxabano yenu uma isuka ikhona abantu beyazi bayangena ngayo. Umuntu mefuna ukuba muhle kuwafika zokhuluma kabi umshana. Mefuna ukuba muhle kumshana khulume kabi wena malume. Ngicabanga ukuthi yakuzwa. Ngimuzwe emention ukuthi wagcine kuthiwa yena engasawubeki engasahambi la kule ndawo. Okay. Yangikhathaza leyo ngathi singahamba uxabana kwenu kuyangikhathaza ngoba gcina kuveza izinto ezifana nalezo kanti akukho kuhle. Akukho kuhle. Lento incane kabi Yeah, there's a very simple thing. Sir, my sister, I am a kind, quiet somebody. Nabo umsali bayas. Wherever the land corner, I'm a very helpful somebody. Mina into engayithandi, you understand? Yes. Angithandi la. That's why I've got a small circle of friends. Okay. Angizwana nabantu abaningi nala xokozela khona, understand? Eyinto njengoba ekhuluma kanjelo is because yathanda la xokozela khona and ngangimtshela isifika la ukuthi please be far away from the madding crowd. Na ngeke ngifice kuma madding crowd, you understand? Yazana ngiyaphuza ukuphuza. I still go and buy ngihlale la endlini, understand? Lona inkinga yakhe mama crowd, understand? Nokuhamba ebusuku and kuma ngelanga size sixabana ngithi bongihamba ngemoto phela awuhambi kushaya isikhathi ebusuku kuba nale ma spirits la ama evil spirits, understand yabo? The very same thing khona ngelinye ilanga ethi lento siyiqale fulento ihamba imoto kamzali kuze kube sekuseni ba complain ngale ukuthi hawu hey kade la kuseni waze wase egroove kanje ngathi hey Nkosi makuthiwa uyalimala la ebusuku evil spirits ngangimtshelile naye straight yini umuntu umkhuzo sokumthanda yabo mungamthanda uyathula, understand yabo yaza na yabo so nje ngilowo muntu mina sisi nalento le futhi ke ukuthi ngihambe ngikhuluma yabo mina moka wakhuluma into mhlambe ezongi-irritate ngimane nje just ngikublock ngithula, understand ngisebenzisa enye avenue enjani peaceful, understand yabo lo angimzondi ngiyahlangana naye lapha eBhoshe ngimbingelele kunjani mshana sibingelelana and everything but makhona into ekhona I simply mediate nansi umfundisi wasekhaya, understand? I mediate angihamba mangifika ngalesikhayeni angisho nokuhambe ngikhuluma lekho angikhuluma indaba zabantu mina stress, understand? Yeah uqeda lokho kahle isizathu mina ngiyasazi mina ke senza ukuthi ubaba ethi akamfuni la yazi ngenxa yani it's because of ama threats awenza ubhuti ekwazi ukutshena ubaba ukuthi yena uzombulala ini yonke leyo nto leyo so leyo nto leyo yakhanda enye into nakithi sonke nje nala ukuthi nalo discomfort le ukuthi ukuba khona kwakhe hayi yabo mekwazi ukutshena umuntu okuyena osifukamela umzali wethu la ukuthi ngambulala
So ngicase lawo madress lawo nezinye izinto ke njengoba nje Ngajulisa yabo njengoba nje kade khuluma ngama message nalezi inkulumo zakho uthi uyangixhaphaza uyikhuthela ukuthi yabo siyalungisa yabo uyena usayimbi kanti nathi we are willing ukuthi hlangane halfway simnikeze lento ayifunayo and then lento ibe sorted iphele nje yabo and samthanda futhi athi simthanda uhlangana usazobona ngisho hlangana noma nginankinga ngisho hamba kanjani samthanda futhi sakumjabulisa futhi emva izinto ezenzeka ungaboni ngaselunye benobaba nezinto azenza yabo la nje la but to ask human to forgive is divine no kuyezwakala yabo zisho kwezinye izinto ngoba ubona ngithule ngoba ngithanda ukusiphikisana mina nje amanje engicelayo ake senze lento yaffidavit kube ne-agreement mina phakathi kwami naye umalume okay ulokhu kothando nani asibeke eceleni i-agreement oyifisayo yabo nje ke sikhulume nje lento yemali yes sihlale endabeni mina njengamanje nje i-agreement engiyifisayo i-state lesa ngithi asikafoni ngoba kuchazile ukuthi usimfonele wathi icela afile free ukuthi angasinikeza ama details online upropose ukuthi ngempela bayidayiswa njengamanje wena sesibufuna ukuzwa uvo lwami mina ngifuna ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena i-agreement oyifunayo ithini ongenoma engakuculisa ithini lento ezobhalwa phakathi kwi-affidavit ithini singathi masifika emaphoyiseni sesiyangingiza sazi ukuthi konje bewuzothini wena into oyifunayo ifuna ibhalwe phansi njengomuntu okuwuyo onesikhalazo sento eyicindezelayo wena ufisa kwenzakaleni lokho engikufunayo hayi mina agreement enginayo nje umalume njengoba ngangifike kuyena kuNovember sengamnikeza uNovember singahamba soyenza from namhlanje agreement enginganayo nje manje ukugcina enginayo mina enhlizweni yami anginikeza umalume 10,000 kuzoba August September October November November 30 mase sibhaleleyo sesibuya phansi ngaleyo agreement iyona yokugcina enginayo engomnika yona sengicela konke imali yami ibuye iphelele lapho estate agent okay yayona angithi nami uthengwe ngibuza ukuthi agreement enginayo wena uyifisayo yes lapho ngiyama November ngoba sengimela ukuthi whatever balance esele ngicela ukuthi ibuye nami ukuze ngikwazi ukukhanda into engibonayo okay kusho ukuthi wena uthi ngokwakho uzoqhubeka uyithole leyo uyitholayo njengamanje until kufika uNovember mhla ka30 mayifika lapho awusezukwazi uphinda umungela amanconzo usucela ukuthi lezo bisisele ubuye isizumbulu in the space of 3 months that doesn't make sense that doesn't make sense isikhathi let's not umuntu odetermine for estate agent manje sibuyele kulokho angithi asikavumela masikavumela mana sisi angithi asikavumela nami kuseyesami iproposal yami kimi eswakini mina bese ngicela ukuthi ukuzwe kuyena uthi ukhala uthini uyangizwa mfundisi manje angifuni kube ngathi manje masikhuluma lento siyaphikisana hayini mina unginike ukuthi ngikhuluma mina ngiyathula mangabe khuluma ngisuke ngenzela khona ngilalele ngiphendule nami ngakho ngithi ngoba ngibeka okwami nangu mfundisi uyangizwa uyayibona sengathatha futhi naye umalume naye imaki hayi cha mina mshana ngo1 no2 no3 bengicela mfethu ukuthi kume kanje angikho la ngisamphikise khona akukho la ngisakhombisa ukulwa naye angithi uyangizwa uma ukuthi yena isikhalazo noma indlela engibona ngayo uma uyizwa ukuthi akayifili yamsini akakhulume sikhona nangumzalo uyayizwa le nto sisi asibuyele ke lapha mfethu ekuthenini uthi wena kulo 3 months mncane ngithi mina ke kuwe uyakubona yini kodwa kuye ukuthi sekumlahlekisele kakhulu ngoba elindile le process you understand mina naye ngicasa ubukelela lento ukuthi uma ngaze kufike ekutheni sekusala u2000 uyobe senzani ngalo 2000 isenzile leso sibonele ekuqaleni uyezwa and njengamanje asisho ukuthi sizonqumela babe ogodweni uyayizwa mina kumele ngimbuze yena side la ukuthi yena ngokwesifiso sakhe ubefisa kwenzekeni bese iphawulela nobaba naye ukuthi ngiyakuzwa akushoyo kodwa mina bengingafisi ukuthi kwenze ukuthi ngenxa yokuthi nokuthi you understand not ukuthi njengoba sethi yena njengamanje kube lo 3 months sifuna ukuthatha ukuthi sivele simnqumele ogodweni usacela ukubonisana naye ngalo 3 months awushoyo ngiyakuzwa my sister ngicela ukuthi okay ngicela ukuthi mhlambe ake sibe positive ngalento yeah positive I understand level the way ozanayo
but asibuke ngalendlela ukuthi singathi sihlezi la estate agent sibuye sithi khona umuntu interested. Yabona ke I'm talking from experience. Ngake ngaluza mina indlu ngifuna ukuyithenga. Ngathi ngiyabuya ngazothi sihambile. So ngizama ukuthi mhlawumbe asike sibe positive. Ukuthi khona nozovela mesezwile ukuthi kunendle kanje sendaweni ozothi mina ngiyayifuna. Mhlawumbe ke sithi kulokhu athi isifiso sakhe ake sisibuke ukuthi singasisebenza kanjani sibuke ukuthi if kwenzeka if kungenzeki yini esingasenza alternative mhlawumbe bengithi angene lapho I understand you nami ngizwa lapho mzala mhlawumbe wena usene trauma yokuthi si advertise isikhathi eside but anything can happen in the process. Oh my sister angaze number 4 ulekho ngoba nami ethi ngiyakhuluma nenye igenge khona umunye uthisha ade ngikhuluma naye uthi no Mthibos relax bazoyithatha into understand bekhuluma indaba ye-economy uthi yakhuluma nje manje ukuthi kanje bazonginaza ilekho ethi abanje omasipala kade kungalekho nasiya create ama jobs and everything kanje abanye abantu ade beshaye lekho ze stress but izothengeka ngoba isendaweni ebusy and waze wangitshela ukuthi futhi ukuze ungaluzi please make sure ube up to date ngama records ngama rates. Okay ngicela ngase nilalela sengizalana ke kwi-case ukuthi nakho lo 3 months thotha ayikalekhoseke stress mina ngobe ngikhombisa nami ukuthi just ngumuntu njengoba kulikhona lodwa ngikhipha I won't stop because nama angifuna safarisha fanele adle straight but I am pushing angihlezi bafethu niyazona ngiyehla njalo ngiphushe bayazi laba ngithi bafethu sakophusha ilekho estate agent ngifone hey kanjani isikhathi ngize ngisuke mina ngihambe ngocheck nale ukuthi kanjani but I am pushing process. Okay ake ngibuze le yokuthi ingabe banitshela ukuthi iweta malini noma ungeke usayisho straight mhlawumbe uzothi nje plus or minus imali ukuthi so that mhlawumbe nathi on our side umuntu ovelayo ukuthi ngayibona njani ngiyithanda engakwazi ukuba nolwazi ukuthi sikhuluma ngendlu 800,000 kanjani 800,000 babe 800,000 yeah okay nokuyezwakala mhlawumbe khona okunye akuvezile bengifisa ukuthi uma noma respond ngiyase khulume okuningi okuningi uveze into ka 10,000 kulo 3 months asazi maluma ka respondanga kuyona le utheni kulungile ngazama kule course ngamphusha ngamedela u2 nje abade ngile course okay uhappy ngalokho mfethu kodwa ke mina ngifisa ukuthi ke phela kube ukukhuluma kwethu kokugcina namhlanje njengoba naye manje basavumela nasaqala nina mangikhuluma niyangakameza uyangizwa sisi mina ngiyathula ngibalalele ngizwe ngithi mina uma kungukugcina malume siyokwenza affidavit namhlanje ngifisa ke manje namhlanje ngithi aba Ngaza nama akusasa ile ngoba nje khona nabantu angibalindile. Ngoba uyibuyela ngedwa, ukuyibuyela kwe police station ngeke soyithatha nje affidavit besigxivezela sibhale ngaphandle besigxivezela sifake itembu swap. Ngoba malume ngisafuna ukuya manje yazi uyangilekhoza manje yabo. Into engicelayo sisi njengamanje ngifisa ukwazi ke mina ukuthi makuthiwa kushawa lo November 30 ayidayiswa ilokhuza indlu. Angithi uyabona vele sengiphungukile. Ngizobe sengiphungukele manje malini over 30,000 sekuya ku 70 ngikuhleli kuphi mina emqashweni angikwazi ngisho ukuthenga indawo ngiqhubeke ngakhe phela ngikhokhele nomaki na into engishayayo uyayizwa ngoba nami ngifuna abe nakho lokhu malume ukuthi egcineni nami hayi ukuthi ngifuna ukuthatha le mali ngohlala ngayo emqashweni nami ngakuyiphupho lami ukuthi mangibuya ngithola isite ngakhe into engizoyikhomba ukuze noma ngabe kuthiwa kubhedi isimbo sikanjani emhlabeni sathatha ipen ngiyayizwa lona uyangizwa manje nami nginako ukuthi inali ikhovane lami akukho right ukusebenzele entabeni ukwayisho le David I'll continue paying 10,000 rand okusemandleni then dayisake athola balance we are pushing it akuyela le course ile option
Yabezwa ke bhuti wami ukuphendula kule nto yakho ukuthi yiphi enye indlela abangenza ngayo uma kuwukuthi kufika lo 3 months obanikeze wona ingakadayisi. Yiphi enye indlela abangakwazi ukuthi kwenzeke ngayo ugcina ukwazi ukuthola le mali bathi abanayo enye engenza ukuthi uthole isileso sambe sobe sele. Bathi abanayo. Sorry sengikhohle ukumention okunye. The house is paid up, as I said. I've got my deed of grants and everything. Okay. Yeah. I would think iyakweleta. Yonke into nje. He paid up it. Just to push the maintenance everything ama rates. Purchase there's push. Uzwe bafu. Uyakwazi futhi azenzeli ke kodwa. Nathi kube kuya ngathi ngabe kade nje adayiswe indlu nje. Abaje mina kulida ba deed of grants. Awuthatha transfer. Taka ba deed of grants. That it double side force. That is side say 41st. First. Uyangizwa kodwa sisi. No ngiyakho. Uyaluzwa lamuhlela ukuthi mina ukuthi ngize uxhwala lami likuphi. Ngiyayizwa lento esho. Lendlu ake sithi ke hayi lendlu le ayidayiswa ke mhlambe kayidayiseki. Ayikwazi kadayiseka yokudayisekile. Cha bafuthi ngilindele. Yazi ngiyathula mina bekhuluma. Ngaze bafethu bayizile. Yes. Nakho ke hayi kuyabuya futhi November. Uthule nje obade kuthule from last year up to now uAugust. Sizophinda futhi sizohlala kanje. Ilonto ke nami bengiyibuza ukuthi abanayo yini enye indlela uthi kubhuti abanayo enye. Ngoba ngithi ayikho. Ngoba sikwazi ukuthi silinde almost up to 18 months. Of which 4 months uyini mesikwazi ukulinda 18 months. Uyini 4 months lo. Time frame. Futhi nakho 3 months. Time frame eyincane. Uyini 3 months? Sengibuza nje. Mase nje siyibuka ngale. Ubakhoba yakuthi athatha nanama emotions. Uthi athatha 1 year. year. We cannot sell I property ngo 3 months. Ngeke. If ukwazi ukuthatha 18 months isasendalini. That is very impossible. Impossible. And ayikho enye option. Ngamanye amazwi nisho ukuthi nina kohlalwa kule makuukuthi futhi ayiphasi ngaleso sikhathi akwazi odika phasi kadesho ukuzala. Ayiswa nje izinto. Kadesho la uzalo uthatha. House edayiswayo. Pho wayini unqaba 3 months. Aqali ngathi esikhawini ukuthi kube neproperty edayiswayo. Esikhawini township. Ngathi nje kube yiyona ke imali. Yeah bhuti. Yeah. Sokuthi ngathi luyalula udaba lethu kanti futhi sesiyalimala ngala. Isikhathi Because sishayana imesho. Angazi mhlambe ekuxabaneni kukaMalume nomshana. Sekunzima kakhulu ukuthi basengakwazi ukulungisa ubudlelwane babo. Ebese kuno 10,000 uMalume ukhiphile umshana. Mhlambe babambisana ukuthi kuqedele zona lezi zingena ama-tenant. Noma engasahlali la umshana ehlala lapha ahlala khona. Aqhubeka abe yi-owner. Abe yi-owner zirente kuyena uzofika mhlawumbe ngosuku lelo lokuzochecka lezo zinto ayicheckayo. Mhlawumbe wathi khona afuna ukulokhu ukuzokhuluma afika ngaleso sikhathi azokwenza lokho aphinde abuyele lapha ahlala khona. Yabona bafo sake sakwenza ke lokho sisasha nabangani yabo. After yonke into esiyenzekile lokho amathuba ukuthi ngenzeka. Azisho yena. Yes. Ubhalile lokho. Ubhalile baphinde bayifaka ne-ID number yakhe bafaka konke useyifakile yonke imininingwane yakhe. So yonke into azobe seyibhala ngezandla isike sibophezela phezulu kwalokho. Ukuthi ngiyavuma ukuthi Vele mawuthi mina usisho. Ngikhohliwe sir. Ngiyavuma ukuthi ngizonikeza noma ngizokhokhela isiyabambezela sona sizolo. Hayi mina ngiyazi ukuthi bayengiceliso. Okay. Lona lungilimi lami lokuqala. Months. Then end of kuphelele kuka November. November. 8 midday feka.
Pheleni November uma indlu senze ibhala nenamba ngale yes nike ibhala indlu imali ibhalile khosi inamba esesikhawini number 8298 okay ngithi kumele sikuveze futhi ukuthi ngoba umkhokhela le mali ingeyani mali yezinhlelo ayakhe nazo yebo siyibhale nayo futhi ngithi sizoyibhala nayo ukuthi yayimalini imali 48,000 faka omunye u-0 0 gcina sokhokha u-48,000 46 oh 46 6,000 so khona okunye okusala Sala ukuthi sivumelene ngakho lezi nyanga phela kanti izinyanga ezintathu ubusibhalile ukuthi ngikhokhela u-10,000 for 3 months nakho buko ozobuka for 3 months angizoyifunda masiqedile mina la sayina yes lana lana sayina banike la Santi sofana sosayina phambi kwakho kwalebi phoyisi okay sizoyishutha mase sifake isiteni okay we understand it noma ngikufunde leyo we understand bebeyisho bonke babili yes ziyakhulunywa bhuti into eyinjalo ngoba kusasa nisala nenkinga wena kakhulu njengomuntu onalo ulwazi lokuthi sekuhambe kwafika la angithi nayo bekhona i-mediator makuvumbuka okunye kuyisigaxa okuthusayo unelungelo lokuthi yisho bika phela ukuthi hayi bo bafowethu nakho sekunenkinga kwenzeka ukuthi and lobo bufakazi bucina ubakhombise nabo abantu ababikelayo leyo nto you understand kahle nje mina into engayisho ngegama lelodwa lento hayi ukuthi mhlawumbe ngithi negativity le but in my perspective mangiyibuka nje isekugcineni yekusaphinde kuthiwa ish just be honest nje ngayo yonke lento even nami naye nobaba ngeke saphinde sekukuningi kuchijelwane ngabo sekukuningi okwenzakalile that is why ngizaphawula kuwe bafu ngithi mina yazi akuselula ukuthi kufike lapha ngiyakhumbula kade sibuza ukuthi yabo ngoba kuningi asekuqinisele nawo ubhuti okungekho kuhle nobaba ngokunjalo hayi nayo yazi phela ikinkinga ish ungafithi sekugcinile omunye usezothi ngisho kunama-relative ugcine ngakho uthi futhi omunye ibe lapho omunye ibe lapho just nje avoid ukuthi kuze kube mhlawumbe no-solution kumele sinye isitori la sayibaziseka legal aid angazi kanjani
Thwani Hayi wesise lapha ngaphakathi bathi into eyisicelo ne-agreement nami sengiyakhumbula. Okay. Yenziwe under legal aid. Legal aid. Sefaka isikemu senkantolo for ukuthi masibuya i-backfire. Ingabi nenkinga. Police station. Ngoba i-police station la incwadi efungele usufunga. Okay. Uthathaphi-ke lo legal aid? Bathi yosikhona lapha ekhaya police station. Shuthi sidrayiva senkantolo? Wavele nami into ezivumelwano yethu. Asambe-ke niyoyenza inqobo nje manizogcina nidlulile kule nto kwa-right lokho engikufisayo. Okumnandi namhlanje bakwazile ukufika esivumelwaneni esingeke ngelinye ilanga sibakhathaze noma bayiqala kabuhlungu inkinga yabo bayiqala ngokuthi abazange bahlale phansi babe nento ebhalwe phansi noma isivumelwano esikhona phansi okuyothi mase kukhona omunye odecide ukushintsha noma ukusuka phezu kwaleso sivumelwano bese nithi iphepha awukwazi ukuguquka namhlanje ey'nqumeni oyithatha ngalesi sikhathi ngalolu suku uyithatha nalaba bantu namhlanje-ke mbukeli sibonile laphana ebhizi noma ehleli phansi nomalume wakhe obavumelana naye ukuthi bekhande izindlu noma imiqasho la kuyothi khona uma seyenza inzuzo akwazi ukuthola into eqondene naye noma abe nefa eliyobhekelela abantwana bakhe kanti akazi ukuthi ngelinye ilanga inkulumo isengashintsha kodwa-ke namhlanje uthe Siteteleko sisizamile ngayo yonke indlela ukuthi siludingide siyisodwa lolu daba kodwa asiphumi nesisombululo esikahle engikhala ngakho ukuthi sayiqala kambi 2 anginayo into ebhalwe phansi eshoyo ukuthi leyandlu noma leza zindlu zingezami wasamukela kahle umalume wahlala phansi kwakhulunywa into eyinkinga kakhulu ileyo yinsonga basongelana zona ngoba siyathola ukuthi nayo njalo unazi insonga azenze kumalume wakhe nomalume ngokunjalo kukhona amagama angemahle agcine sewakhipha kumshana wakhe siyaye sithi-ke wakuniwe ngomlomo kulungiswa ngawo futhi nanamhlanje-ke bakwazile ukuhlala phansi bakhuluma sasesibasa kwa-legal aid la isithema sifika emaphoyiseni afika sitshela ukuthi ila bazokwenza khona isiqiniseko noma bazobhala phansi khona into yabo eshoyo ukuthi makuphela u-3 months ethola lo 10,000 usecela ukuthi isizumbulu sonke semali sibuye ngakuyena esiyobe sisasele kule mali abakweletana yona ukuze ezokwazi naye ukukhanda ingxenye yempilo yakhe noma ukukhanda indawo yakhe ayoyikhomba ngelinye ilanga uma kuwukuthi unenkinga lapho ngasekhaya fonela le namba la ezansi kwiskrini uvele uyifonele uthi ngithathe Siteteleko uTeteleke nami ukuze sibone ukuthi ungasizakala kanjani sikwenzile namhlanje Sitenga kwenzeka sisengakwenza futhi nakuwe yisho njengami-ke uthi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni ngakuzayo.